liyehla ngilosi yokukhanya igoli ney'moto zo-1.8 umuntu useyophusha-ke kuze kudama ukutshwala. Yebo. Emandulo kwakuthi kubuya igoli, kubuya amadoda nemikhaba. Le mikhaba yona ilengayo ngatheni imithi. Bayeza moya ingcwele bayeza. Kulo nyaka igoli lingabuyi ngampela ngoba thina solitshela iy'ndaba zalo thina. Bayatatazela, bayabamba, bayayeka. Igoli liyehla liyifuna ihlangene ikhofonozi. Akunandaba. Bafuna ukwazi ukuthi ubawulela emzini wakho ungekho wena. Sithengele ibhodlela ke thina sokutshela ukuthi ubawulela emzini wakho. Thina ke sobhuti abahlala ekhaya. Bayofika sesibabambisa amabhantshi wena bayekela bakade bahamba babhunguka bangabuye. Sesibalanisele kodwa bona bazosathana. Hey kahle bo, hey. Zikhala muko manje. Omunye uyitshela ukuthi uney'ngane eziwu-5 emfazini wakhe. Akanayo ngisho eyodwa ingane le. Ziyaphuma indaba. Hey, igoli lamanje lihlezi lidakiwe, asakwazi ukuphuma leyo shela lihlale ethaveni ezilibuyele egoli. Enye into engiphetula umoya leyo. Uyabona uma unendoda ehlala egoli, imali uyidla noSibongile egoli. La. Nawuthi semakhaya indoda yakhe segoli. Hampo wena ntombazane encanyana. Ipokolina nkosi yami bayadlela indoda legoli. Hey babikela bashana madoda liyehla phela ligoli esiswenkayo leli yabo lelingakhile esiswenkayo kuphela Manibuye ekhaya nizolala emakhishini nezitsha ngeke sinehlele embhedeni yethu thina. Ivale mfana.